ube khona isichitho sokuthi uye ehlathini ufike ngikunika imithi utoilet khona lapho umuntu kube ukuthi unuka angazi ukuthi ngiyakwazi ukusho anuke ufike utoilet hlanganise nemithi ukhuluma ujike uhambe nabafana bayaganga uhlekani nabafana bayaganga khona umuthi okuthinta hayibo uthinta umuntu ubone kahle ukuthi kuyamantombazane yekani ukushiya izinto ezindlini zabafana ngoba ngizofika mina ngithule kodwa ngiyithathe bese uyaxakeka angisho ukuthi mina ezofika but I'm giving you an example even if you don't believe in umkhuleko akukho okudlula umkhuleko isimo sakho sizolunga Sinibingelele sinamukela ohlelweni lethu le-Echo Point TV i-The Call lobingelelayo ke xwana umfowambathu uShando Ndabezitha umthiso Ntshikazi nina besilo nina enibakhulu niyazi ukuthi sihlala sibuye futhi sizimisele ngokuthi sinike ukudla kwendlebe lana ke namhlanje ke siphinde sabuya futhi nomkhulu ngiyacabanga ukuthi niyamazi ngoba kuwafika la umkhulu ohampu ikakhulukazi ke ngoba ezophinda noma ezoqhubeka nodaba lakhe ngoba welishiye lenga so sabona ukuthi anithandanga ukuthi ashiye inkulumo ilenga nifuna ukuthi ayiqedele so namhlanje ke sibuye ngolunye uhlelo nje ngenye nje iband yokuthi sizoqedela mhlawumbe inkulumo yakhe ezoba u-part 2 cela ukuthi mbukelo Echo Point TV nje ungakhohlwa ukuthi usicofozele nje lapha phansi ulike no subscribe ukuze wazi ukuthi i-episode ne-episode efikayo ube ngokuqala efinyelela kuwe noma insimbi mayikala ekube ngokuqala ukuthi uthole le episode leyo namhlanje ngizokuba mningi ke ngeintro into engizoyenza nje ngoba ngiyazi ukuthi niyasithanda indaba eyishisayo umkhulu uyiphethe ngizothanda nje ukuthi ngiphose ithuba kuye bese simbingelele simamukele bese sihlalo dabeni mkhulu nampaka ababukeli bakho nabe Echo Point TV bakulindile bafuna ukwazi ukuthi yini lo siphathele yona asoze ngithemba ukuthi niyaphila nabalaleli sithemba ukuthi bayaphila sibukile thina ngala lapho njengoba besishiye kulenga singavele siqhubeke nje nenkulumo khona umbuzo obukade ungibuze wona ukuthi mina ngisebenza ngani noma ngenza konke cha angikwenzi konke khona engingakwenzi angizithinta izingane akaze kube into ekumina mina ngikholela ekuthenini ukuthi mawumakhosi fanele into uyizwe kuwena ukuthi hayi le ngizoyenza futhi ngizokwazi ukuyenza umuntu ngizokwazi ukumphilisa so mina ngisebenza kakhulu ngokugeza ama cleansings ahlukahlukene kuba khona lokhu cleanswa kwamathunzi kube khona ukcleansa ichitho kube khona ukulahla isilwane kube khona into ehamba phambili kodwa futhi abantu angifuni ukusho ukuthi abanayo information but uyabona leyo ukuthi umuntu esifazana aphunyelwe isisu angagezi yes gogo and then people will be like ukuthi ubaba wengane yena wayengagezi wayegeza yena kubalekile ukuthi naye ageze because leyo ngane ingane yakhe kube ukuthi naye ususithunzi because into eyenzakalayo when it comes to ingane engasekho either waskipper saziphumela wazalwa engasekho whichever way kufanele ukuthi leyo nto ihlanjululwe iyagezwa kube ukuthi ingane imiselwe iladi iqanjwe igama mekuwukuthi izomiselwa iladi and awushadile nobabwayo okanye aniwenza ngamasiko ngokuphelele even if nishadile kube ukuthi akalobolanga awuthelwanga ngenyongo awudlanga utsiki whichever way kwenziwa ngayo ngesiko leyo ngane kumele ifakwe kabo malume so nje lokho futhi kubalekile ngoba leyo nto ingane egeziwe lelo thunzi ulisusile waligeza ikulethela inhlanhla ngoba lo muntu wahamba emhlabeni emsulo that's one that people need to take note of ebalekile kube yilokhu kulahla isilwane kuba khona abantu phela kube ukuthi ebusuku uzibona wenza ucansi
in your dreams, all of that kind of stuff, lokho kusuke kuthunyelwe ngendlela yesilwane. But we then also have to be careful because umdawu le thonga lelo thokoza ukhona ukusa okusuke kukhona lapho ngizokubiza ngokusa but it's not really, it's just ukuthi lelo dlozi uyabona uma umuntu onethonga ekufanele ukuthi kulungiswe izinto zomdawu iyakuvala emalini iyakuvala izinto nje ezikujabulisayo ngokwenyama okay iyakuvalela up until you sit up and take notice kube ukuthi wenza izinto ekufanele ukuthi uzenze. Ingakho njengoba bengishilo if abalaleli bekhumbula ngasho ukuthi kubalekile ibase le ukuhlola ukuthi ngihlola ngithola ini ngizoyilungisa kanjani, direction kube ukuthi ngiyithatha kulabantu bakini. Sibuyele back kulokho ebengikushilo ukuthi wonke umuntu suddenly usegezwa ngenkukhu, segezwa ngegazi, segezwa, it's not one size fits all. Yeah. Ichitho futhi same thing. Either kuba ukuthi uyahamba uyogeza emanzini uqiniswe ukufaka inhlanga ukugcatshwa after sogezile is important because into eyenzakalayo lento uzothi uyayiphindisa into kanti uyiphindisa kumuntu futhi okufuna ulele phansi uzophinda vele ayokugadla futhi. Into ebalekile is ukuthi ukwazi ukuyibona lento iseza. Uyibona kanjani? Ngokuthi wena ube clean, ube ukuthi ucatshiwe, uneyinhlanga ezokuzivikela. Ngoba the second umuntu ekugcaba, that's a form of protection. Yes, I last nomphelo ngoba into evuselelwayo. Kuyafana nokubethela. Kuyavuselelwa especially many abantu ekuhleze kugadla, ekuhleze kuthunelwa izilwane kini. Umakhelwane utesta like hi ukuthi lokhu kuyasebenza noma kwenzakalani. So kumele nje kuyavuselelwa. Same as njengoba ngisho inhlanga. Yes. Kube ukupho kunye bofuna ukungibuza ngakho. Mina I deal mostly with cleansing, ukubethela, uqinisa nje ukulungisa umsamo. Lezo zinto. Okunye ngiyakwenza. But okunye ngiyakwenza ikuphi lokho kunama terms and conditions. Okunye ngiyakwenza awu say guys ezinye izinto siyakwenza mafuna ubuza ukuthi okuphi ufuna ukwazi okuphi. Ngifuna ukwazi mina kumkhulu ukuthi ikuphi lokho okunye okungabala ngoba okunye okuningi bala uqinisa umuzi kubaleni cleansing siyibala ukulashwa kwezilwane konke lokhu yes ngiyakwenza. Ngoba nokulashwa kwelwana uke wakhuluma kuloko kudlule kuphathwana ukuthi usebenza uhlanya. Yeah. Okay. Khona futhi emkhulu okwathi ukuthinta mhlambe wathi futhi ziningi indlela zakhona indaba yesichitho. Wathi futhi ziningi indlela indaba zesichitho. Sikhona mkhulu sikhona kodwa futhi abanye umuntu uyaphila akazi ukuthi isichitho kodwa kuthola ukuthi ngempela kuyisichitho. Yabona nje ukushalazelwa abantu besimame. Isichitho kwazona lesi imali kushalazele. Yeah, so ziningi. Yabona into isichitho yes ngiyasifaka, yes ngiyasikhipha. Okay. Kodwa ukusifaka special conditions labana and ungezi uzongiqambela amanga ngoba angekulungi. Ngizokubona ukuthi uzodlala ngami wena kahle kahle. But isichitho khona isichitho samazambane. Izambani yalazi izambane elibolile ukuthi linuka kanjani? Futhi lwaboli sonke. Yes. Thathe uhlanganise uthinthini into zakhona uthathe izambane ulibophe beke lapho libole. Lapho lo muntu uzoliqala ngakephi and yena akazizwa. Akazizwa kube khona isichitho sokuthi uye ehlathini ufike ngikunika imithi utoilet khona lapho umuntu kube ukuthi unuka angaza ukuthi ngiyakwazi ukusho. Anuke ufike utoilet hlanganise nemithi ukhuluma ujike uhambe. Lo muntu uzoba naleyo nkinga. Khona isichitho sabantu besifazane sangaphansi. Kube ukuthi umuntu uphuma amanzi unama infection la ebethi bemnika ama antibiotic bamnika ukuthi kungasizi. Mela yenyangeni. Kube khona ukuthi umuntu athathe impahla yakho insila yakho
either your bra or your panty lento yamantombazane yekani ukushiya izinto ezindlini zabafana ngoba ngizofika mina ngithule kodwa ngiyithathe bese uyaxakeka angisho ukuthi mina ezofika but I'm giving you an example uthi kuzofika walo enye intombazane uzofika asho kahle ukuthi ulwela indoda and what's unfortunate ngesichitho is ukuthi ungasifaka isichitho usifakele ukuthi uchitha umuntu endodeni yakho but you don't understand ukuthi you impacting ezinye izinto empilweni yakhe umuntu aphelelwe umsebenzi aphelelwe imali moshakala impilo yakhe yonke ngenxa yendoda nje engaka amadoda sikhona nathi exactly kodwa amadoda avethakatha nawo ngizonitshela mina khona omunye oke wake yilo mfana ucishwa ngimosha yezwa ngingakabi isangoma esonto kaShembe awu iNazaretha mfana wangisebenzisela umuthi hawu bhuti kuukuthi mina bengiya kubo ngihlanya ngingezwa lutho noma ngingabambeki ujump ama fence bhuti ngithatha imoto yasekhaya usathi ngijump ama fence kucaca ukuthi awukho kanti ubuntu uyakafula ngithi ngifika kubo ngibona ukuthi hayi I'm being treated like a princess here let's ukudla kanti lo kudla sekusetshenziswe downstairs kusho nabazali bakhe babemsupport kulento abekho abazali bekhona abantu bekhona ubhuti wakhe mina ngihlele ngiyadla ama princess I need to find ukuthi umuntu ubusy kanti yasebenza lento okuphephethe intombazane uqale wangithinta ngomuthi mina bengi busy umndeni wami was very political so I was unobhala we youth league ye ANC okay angithinta ubhuti wabantu khona umuthi okuthinta hayibo uthinta umuntu ubone kahle ukuthi valeka yonke vele kwathi khona unomgoli ucousin kama uMakhosi uma wagcina sengisekhaya emakhaya ngenkani ukuthi kuze kuphume leyo nto so nabafana bayaganga udle kanti nabafana bayaganga hayi mkhulu uyayivuma into hayi mina ngashawa laba hayi ngeke alungeke kodwa manje yeah but walunga ngalesa sikhathi ngoba bengingakayihambi lendlela kahle kahle yasazi ekungitholile lo imoto yamanje ngingezwa lutho lapho maye bene Hilux ishishilize in the gravel ibheke kunje kulomfana ngiyendodeni sengibona umkhwenyana wami kanti kudlalwa ngami cha ukuthi yazi phela ngoba ngiqinisekisa ukuthi madoda imithi isimncane noma sebabancane abantu abanemithi yangempela othi uma uyothatha umuthi ufika usebenze ngalendlela ofuna ngayo kufana nalomuntu ekuthiwa isikhahlamezi utholakala kanzima umuthi owangempela yabona nje mina imithi angithathi la njengoba ngisho ukuthi khona uNhlenyama oseFaraday osuke eJozini imithi yami ngiyithatha kuyena because ngiyazi ukuthi ngizothola lento engayifundiswa engizoyithola iyona okay amafutha athatha khona because la into esengibonile bakunikeza amafutha engasiwona eish umuntu avela kunika amafutha enkukhu nje kanti la amafutha abalekile ukuthi le mithi okanye lento ozoyenza isebenze yes so imithi ngiyithatha khona kubhuti ngiyithathe nase Mozambique because ila uthola khona izinto zangempela sekudlalwa ngabantu kakhulu la and if anginayo ngizokutshela ukuthi anginayo uzolinda izifike otherwise udlulela komunye ubone ukuthi uzokusiza yini but uyayilinda imithi izifike if ayikho la kube ukuthi enye into ilezo zinto ngibufuna ukwazi isichitho isichitho ile kokwamazambane lokho ukuthi ubuye ehlathini uyotoileta lokho kwangaphansi ukuthi umuntu anuke sometimes umuntu wesilisa ngazitshela ukuthi une drop kanti isichitho ulale nomfazi womuntu ocushiwe umfazi uyacushwa umkhwenyana uyacushwa bayacuphana abantu la ngaphandle ish akunamgozi yini ucupha umuntu kunabo because khona lokho futhi ukuthi umuntu uthulala naye nivele nibe stuck njengezinja yes hawu umuntu ozokukhulula yena umkhwenyana ish umkhulu niyayenza lonto le noma ukhuluma into nibuka TV umkhulu uyayenza lonto leyo ha
depend isimo. Mina ngagcina ukubona ku-TV nje kwakuvezwe endabeni kuthiwa angazi base-Eastern Cape hey kuthiwa bethi untshontsha umfazi womuntu bavele Ntshontsha ungalinga umntshontsha umfazi womuntu. ngoba bayabacupha abantu abafazi babo. Yebo. And into esengiyibona manje ukuthi nabafazi sebeyabacupha amadoda. Amadoda awo. Yes. So uzogcina sowunenkinga and that's isichitho singena kanjalo. Ukuthi uzolala nawe. Fine, you won't be stuck together. But into ezokwenzeka uzophuma i-discharge embi ngaphansi ube nezilonda kube nezinto ebecushiwe lo muntu. Lapho indoda ihambe free ingabi nalutho ingabi nankinga. Abuye futhi aze kumina ingabi nankinga because inyanga engisuke ngithathe kuyona umuthi angithi mina ngivikelekile. Ukuthi kungabi ukuthi mina ogulayo. Lo antshontsha naye. Husband, not boyfriend, husband. Yeah. Wife, not girlfriend. Yes. Wife. Yeah. Bayilahla lapho. Not your girlfriend. Guys, yabona le khona ingane yafika kumina ina 21 efuna ukudlisa indoda. Hayibo, nakya. And idliso futhi into ekumele niyazi idliso ingozi. Umuntu idliso lingambulala. Khona ubhuti I'm sure ngeka mind umngani ka ex-husband obekade bemenzele yonto. Kwaba ukuthi unabantu abadala. Okay. Kanti akazi usisi. Idlozi yafika yalwa nalento ngaphakathi yalwa kwaqhuma intestine, one of his small intestines. You could actually see it moving to the point where bekumela esibhedlela bayoyixhumanisa futhi. All because of idliso. Lentando bethi umfakile afushini. Idliso liyabulala. Especially mozoyifaka ekudleni. Yeah. Umuntu angagula, agule into serious. Wena ubuthi umuntu ufuna kuthande kanti usuyambulala. You know, when it comes to izinto ezifana nale lokho into ekumele uyazi ukuthi umuntu mengasiyena wakho agene wakho. Kahle kahle. Ilele lapho. Ungenzani? Mengasiyena wakho agene wakho. Ekahlale futhi and into ezokwenzeka and something that we don't touch on la eSouth Africa that we see as healers. Yabona le GBV. GBV. Yini GBV? Ukuthi umuntu esilisa bulala umuntu esifazane ngenxa yokuthi akasamfuni. Le ukubulawa kwabantu besifazane that's been happening now like crazy. Yeah. I'm not saying ukuthi that's an excuse. But in a few cases if you have to look deeper, you'll find ukuthi lo muntu ebedlisiwe. Phela umuntu odlisiwe ufana nephaphi. Ufuna ukuba nawe noma wena ungasamfuni. Uyahlaya nje khanda. Yes. Yeah. And if I'm not going to have you, then no one else will. Asvele sife zobabi. But people are not ready for that conversation because we look one-sided. We don't look ukuthi angabe yini eyenzekile ukuthi azafike la, especially if I know my brother is not that kind of a person. Ukuthi sengaske afike la ekubulala khona, abulale himself, abulale ingane. Kube into esingayi understand. But that's a conversation that people actually genuinely need to have in order for people to stop lento yabo yokudlisana nomuntu ongamthandi. Thina kudala into esayifundiswa is ogogo nabomkhulu idliso bebeyisebenzisa ngoba omkhulu bebeza la eGoli bakhohlwe ngemndeni ngemuva. Exactly. That was the reasoning behind idliso. Ukuthi ubaba kwazi ukubuya ubuye ekhaya angabhunguki. Yes. That was the reasoning behind it. Manje thina sesiyithatha sesiyisebenzisa ngezinye indlela ezingekho right. Yeah. So nje there has to be that understanding. Yini enyombo kade uthe it's ichitho le yokudlisana le yokubophana nayo ingozi enkulu futhi but abantu bayathanda ukuyenza but njengoba ngishilo khona ezinye izinto engingazenza. Yeah. Le angazi noma besivezile noma besayicabanga le yamanzi ebhovu besikhulume ngayo noma or amathuna. Anginayo information ngalokho. I know ukuthi khona imithi ethatha yona okwamathuna kukhona nakho ngiyakwazi. Ngiyakhumbula phela umkhulu ukuthi ukawathi ukuthi amathuna sajahamba sakhuluma ngokuyi so that's why boy lokho kwamathuna guys. Okwamathuna
kuba into yokuthi okay awuthi ngichaze kanje Okay. lokhu kwabantu abageza ngamanzi eyidumbu nani angikwazi Okay. but ukuthi uthuma ispoke ukuthi mhlambe khona la kumele uhambe uyosebenza khona asithi ke manje asithi mina ngifuna ukushaya uqolani but ngifuna ukuthuma umoya Okay. ukuthi umoya kube yiwona uhambayo Uzongishaya. yes so uyethuneni umuntu ongamazi fike ubeka imali lapho kube angathi umisa into esabuladi uthume lezo sibhoki once sekwenzekile lokho kufanele ukuthi kwenzeke uyabuya futhi uzobeka noma inyama lapha no something nje ukuthi uyabonga ukuthi umsebenzi sokwenzekile but it goes deeper than that. That's just me touching the surface but it goes deeper than that. Ish. Manje okay ngisacela ukusise lapho nje sisazoqhubeka khona into engicabangayo kusho ukuthi umuntu umethi mina ngifuna nje ukuthi mangishona ningishise mina nami ngibona ngathi kuzogcina kuphela lapha isihlabathi sasemathuneni is very dangerous. Manje uzophinde ningivuse sengilele ngiyilalele ngiphumule bafowethu ulala kanjani abantu befuna ama Range Rover lapha ekhaya wena ulele ngcono ningishise ningihambe nongifaka olwandle ngihambe nolwandle abantu bakabo babami benziwa kanjalo bayashiswa ngoba lento ziyasetshenziswa idumbu kahle esikhathini samanje ziyasetshenziswa amanzi akhona siyawasebenzisa kulula ukuthi ngithola umuntu osebenza lapha ngisho ukuthi mase kugezwe idumbu cela amanzi and anengozi kakhulu kuyafana nengane ezozalwa imbetho kuthathwe leya covering kuthathwe leya covering khona nurse abasidayiselayo lezo zinto okay kube ukuthi uyayithola uyihlanganisa nemithi yenhlanhla inhlanhla enzima leyo vele ikhona ingane ezalwa zembethe yes mhlatha ngithi mina ngisazi mhlawumbe nami ngazalwa ngembethe goga ngizwala ngembethe ngifuna imali yami cela isazoza ike yangena lento ukuthi zagoba mazisihlola zithi wazalwa imbethe iyafana nale yesilwane hayi unesilwane kube ukuthi ayikho kwayileyo ngalonto ngasikhathi ayikho lento umuntu nje usefuna imali yami yebo ike yangena lonto and into emnandi umuntu ozofika noma ekuhlolela akutshela ukuthi wena unazo inkinga awuzazi futhi inkinga it's just life kahle kodwa abekho futhi abavamise usho njalo ukuthi bethi awunankinga mina bakhona bangakutshela ukuthi ngiyasho hayi ngiyasho mina angifuna amabhadi mina ulandela inkinga angifuna amabhadi mina ngiyasho ukuthi mhlawumbe ungathopa up ke usebenzise lezo oyiwasho lezo thinthini nje ukuthi but awunayo hayi yabo wena uhamba kahle bakhona abantu engibaziyo ukuthi baqhayekile kahle yeah. So you like I said previously, it's just a matter of ukuthi umuntu abe neqiniso. Bambalwa abantu nami I'm not perfect but into engayifundi yamanga. Kahle. Ngoba lawo manga ngithi kwamina azongivalela. Azongivalela emsebenzi mina ngisebenza ngedlozi. Yeah. Mengimosha lapha ngisuke sengimoshe yonke into. Ngoba lithanda idlozi lento yenzayo. Yes. Kube khona labo bathwala ngalo idlozi ke umbone umuntu esehlolela abantu esebenzisa ethinthini kanti akasebenzi ngedlozi abamnike lona ukuthi asebenza kufanele ukuthi uyasebenza kahle. Kuningi there's a lot that goes on kuyafana in everything there's darkness and light kube khona ubumnyama kube khona ukukhanya so kusebenza kanjalo nakulendlela esihambayo. Yo cha kunzima yazi umuntu uyabheka ingi so uyakwazi ukwenza ukuthi umuntu abe nesithunzi ngisemsebenzini ngifuna ukuthi bangiqhamuka nje hayi lokho amanzi amancane bebaleke nje hayi ukuthi babaleke phela nawe songazi kube izilwane hayi lawa amanzi amancane lokho ukuthi umuntu abe nesithunzi it's not that difficult ukuthi kube njalo but remember ukuthi always make sure ukuthi into iqalayo you start on a clean surface otherwise kuzoba ukuthi uzogeza unalokhu kodwa wena ufuna le inhlanhla ngeke izikwazi ukuthi ize phezulu kokungcola ne you can't take shortcuts hleze ngisho even kulabantu abahambe bayofuna iwasho zenhlanhla
lapha bezwa nge-pink water this, pink water that. Fanele uqale at least ke thola lezi zokugeza ezesichitho nani ushaye lo 3 to 7 days uzihlambulule bese ungene kulokho kwenhlanhla. Ukuthi kuyakusebenzela sizobona khona. But don't ever start into yenhlanhla okanye into yokukhanya phezulu kokungcola even if ukungcola wena ungakuboni. It's safer for you ukuthi uthole khona lezi iwasho lezi ezakamezi ezeyichitho zani nalezi ndlovu what uyakwazi ukuthi uthole lezo zinto uzigezele endlini. Okay. Yazi futhi mkhulu uselapho nje yazi khona inyanga engake ngayihamba mina. Lo baba nje ayichayi. Hayi wengihlukumeza mina yazi kumele ngihlale ngibuza ukuthi ekseni ulale kanjani uphupheni yabo into njengalezo khamba kanjani ubona umehluko mina umehluko anguboni washo wangikhumbuza ukuthi khona omunye obethe kumina khona omunye ombuza every month end oza nezinkinga every month end ngithandela lapho nje sendele message ukuthi ubone ukuthi nokuthi kufanele ahamba ayokwenza ukuthi ayomenzela ukuthi month end mhla 25 nje yena ubona inkinga and ngoba sekuzoholwa ubona inkinga uyamqala asho ngathi cha phela nami mkhulu and mina ngisuya kumuntu olokho edaka nje yabo nje uma ngihlola into engayazi ngiyakutshela hayi gogo hayi le angiyazi ngimtshela umkhulu obaba ngithi hayi umehluko akabikho yazi wayesangilapha nje insuku ezincane hayi kodwa khona umehluko ngithi hayi angawuboni ngibona ukuthi yakwata mina ngithi umehluko anguboni fanele ngize ngiqamba manje kwesikhathi ngithi namaphupho ngithi hayi yazi ngiphupha ukuthi nokuthi ngenzela jabule sengenzelani ifavor kodwa ngiyabona ukuthi uma uyinyanga ungamphoqa umuntu ukuthi athini akupraise ukuthi yanga uyashaya ungamfuzi hayi umuntu uyazibuyela that's one thing I can tell you mina nje umuntu uyazibuyela umuntu akusendela imessage ukuthi sekwenzeka ukuthi nokuthi ngiyakhumbula ngiqala ukugeza abantu la eGoli I think it was 2020 during COVID mina I would travel because khona lento Department of Health ezinye izangoma bangazazi ukuthi you're able to get a permit so I had a permit to cross provinces because bengingaphansi kwe-association association yezangoma are very important because izona that allow us ukuthi sibe recognized namanje next week kunembizo yezangoma ekumele siye kuyona so that we can also be heard because what's happening now is ukuthi abasithathe serious sebefuna ukusiphatha so bana banibhatha government usufuna ukun-owna manje government yathanda kusebenzisa ithuba abaqale lapha esontweni emasontweni be-owna amasonto bese beza kini bese beza kuthina hayi chayi usafuna ukuba ne-tax ke kini manje yes they want to tax us and give us set rates ukuthi umuntu lokho kwenza kanje wazini wena wazingani ukuthi kwenzakalani esigodleni sami yes ngempela and if you can give a doctor doctor-patient confidentiality why mina kumele wazi ukuthi ama-patient ame beze ngani kumina yabo eloqinisile mkhulu ngeke ngabona enye ipost kuzohlanganisa ngoma nenyanga khona laphana angazi nini le event I think it was wasn't it last year labe siyomatshela khona no khona ijake ephumile nje ngo-April nje ave kuyile ngiya kuyona next week and mhlambe imbizo it's an imbizo manje ugovernment useyangenela impela nje into enzeni and unisupportile unixhasile unikile imali iphumile imali kodwa manje uzongena kancane phela kubhadare ugovernment lapha ukuthi siye lapho ukuthi ni lapho leya project yakhe indaba ya government nje isicefe but nje we need to be heard though because izangoma you getting more and more educated sangomas kube ukuthi umuntu udokotela but at the same time umakhosi so manje nina nizizwa ninjani ngokuthi ngicine senilekeleleka kanjalo ugovernment are you happy noma eish kuya depend ukuthi bazosilawula noma are they actually going to listen to us because that's important umuntu ufuna ukusitshela ukuthi umuntu kumele athwase nini kwathina simtshela umuntu ukuthi kumele athwase nini how long umuntu kumele abesephehlweni kwathina sisilawula isikhathi sedlozi lomuntu ukuthi uzothatha isikhathi esingakanani ethwasa so wena manje ngoba ugovernment ufuna ukutshela thina ukuthi umuntu kumele angahlali more than 6 months ephehlweni what if idlozi lakhe lifuna ukumhlalisa for a year
So manje why ningayibambi nje early nje isashisa ingakho ngiya angikaze ngiye ngizobe ngiqala ukuya manje eyibhasobhana because there need to be restrictions and we need to have people abazokwazi ukuthi basikhulumele nathi because angathi basizela ngomnye umqondo. And ugovernment usile yazi mase kufuna ukuthola ngayo yonke indlela because yazi uzovela ninunisele nje ngemali and hey ngezinto nje And the other thing is ukuthi bafuna they don't get tax. That's the thing ukuthi this isn't a business. So I'm not in a space where ngikhokhela lezinto. If you can give us a way to do it fine sure but angabi ukuthi niyasiropa. And then nifuna ukusilawula. Akungabi njalo. Ayasazi yozala Sesizobona khona. But nje kuningi guys, there's so much that happens. kuningi Ukushawa izulu, ukushayana kwezulu, ukuthini. Kuningi thola. uyakwazi ukuthuma izulu mkhulu Yo, nako ukuxolana. Mina ngiyazibuzela mfowethu ngeke ngipimbe ngeke siyahleba abasizwa nabantu sixoxela sibawu2 Nako ukuxolana. ngoba phela mkhulu ibaganga abantu ngezulu uyabona nje emakhaya ngiyakhumbula mase kuthiwa sekufika izulu seliyaduma ubona phuma ubabulo kunjani lapha ngeke ngibiza ibongo zabantu ngizobosha aphuma ubaba usibanibani lapha ubone sekhifa ephephethe esecela and axoxe ngempela futhi liya adelize linjani izulu qhamuka ngale yantaba khona intaba yangakithi kuthiwa isiphezi ngithi mina ngilapha na Ngekhaya. Enquthu. Okay. Mina ngisenquthu mina Jesus. Jesus kathi njani enquthu Yo. hey abathali inquthu kunentaba lapha na kuthiwa isiphezi yabo maliqhamuka ngalapha izulu bekwazi ukuthi ayilizophephula izindlu ngoba bekunomnumzana ohlala lapha so umkhulu ke lo khona umkhulu ade simthembile endaweni ebelishaya izulu libuyele emuva methanda adlale ngalo ukuthi nje lisha umphazimi ngapha nangapha libe busy yabo washaya ihlahla kuthothi isihlahla sifile so izulu uvele nje kuyakhona ukudlaleka ngalo nje Yeah. Mele uyazi kodwa mele usazi istory sakho. Ngoba enye into uyabona izulu elithunyeliwe lizothi lingene angithi lingena lapha eminyango. yeah Lingena liza kumina. Ubone ngalo nje geja wonke umuntu lize kumina ila ubona khona ukuthi leli thunyiwe. Kusetshenzwe yazi igama nesibongo somuntu is very very ingozi leyo isithombe sakho ingozi. Kuningi esingakwenza ngesithombe sakho. Kuningi esingakwenza ngegama nesibongo. yeah Especially if nginesibongo right. What I mean by that is ukuthi ile ngishoyo ukuthi umuntu azalwe kamalume kodwa asebenzise isibongo isibongo sikababa sababa. yeah So once ngikuthole kwisibongo right esiqondile sikulawula izidlozi lakho eyishayile inkinga. mina ngoba nje nkosamgogo kushuthi mina angiphephile mina ngizisho igama nesibongo lara Thakazelo ngithakazelo sami inkosi yami ishembe inkulu cha ngeke mkhulu angeke ngisasho bazongiloya abantu Late. ngizocela umqinisa ngeke Late. asikho safe la Lutho. And into ebhlungu is ukuthi umuntu usuke ethakatha because of umona. umona kahle kahle And angisiboni because noma ngathiwa kusasa ngishawa izulu ngiyashona uzothola yeah ngoba uzoze emngcwabeni udla iplate mina ngifune kudla futhi uzoserve emngcwabeni kwayilelo plate ngeke uzokuthole. Ngeke uthi kwenza njani gogo Ukudla emngcwabeni not at my funeral. uthi wena ngeke kudliwe emngcwabeni wakho noma Ngeke kudliwe. emngcwabeni wakho kwenziwa njani masilambile phela Hayi kodukani. gogo sizongcwaba la silambile futhi ade siphumile endlini abanye siphuza amaphilisi sinoshukela It's done before this. why And the thing is indlela esingcwatshwa ngayo sizangoma is very different. At least kule mpande mina engithwase kulona. Ngiyababona abanye imncwabe ko TikTok ngcwatshwa izangoma. It's very different. Isangoma singcwatshwa ilanga seli phumile like completely asithi manje ngiyofaka emathuneni ngo 12:1. kuyashesha nje Kuyashesha. oh cha sikho kwesidingo ngempela manje after 2 years Nakhona imali engane zami le. kahle kahle
manje mkhulu kune after tears wena uyafisa Ngizoyenzela le kude. Yazi even emshadweni wami azange kube khona i-after party. aha Saqeda ngo5 nje kwaba ukuthi siyagoduka. Menifuna ukuyogroove bazoba semagates. Safika sababona sahamba. kuthini ukuphawula kwakho ke mkhulu ngeafter tears mhlawumbe uthi ukhona ufisa ukusho noma ukuphawula is li right or wena ngokwakho ubona kukanjani ungasabi Kuyadependa kumuntu, kuyadependa kwi-character yakhe ukuthi beyinhloboni. Some people tend to see it as a celebration of a character yalowo muntu for after tears. Mina for umndeni I don't feel like ikahle ngoba thina sisakhala phela silimele. But nina nifuna ukuselamba niyoyenzela le ayiphambi kwethu as a family. okay Mina I don't really go to after tears. I don't even go to funerals. Angihamba imncwabo. Ife yasekhaya kumele bangigeza. hayibo why ungahamba emncwabo mkhulu Cause ngisangoma. isangoma uqonda ukutshela ukuthini isangoma siwahamba umncwabo noma Not wena supposed to. angizwa We're not supposed to. Akufanele. ngake ngawufaka umbuzo yazi onjalo kwemunye umlaphi wathi yena wathi yakawuhambi kodwa abanye bayehamba Yeah. You're not supposed to. kahlahla kufanelanga Yeah. Especially ukuthi uhambe futhi uzofikele emathuneni. eish Yabona mina after kushona abazali because vele bengeke ngize ngingabaphelezeli completely ngazila ngahlala 6 months ngageza emva kwalokho and then 6 months later kwashona ubaba ngasusa nedread ekhanda kwaba ukuthi ngizohlala futhi ngizile bese ngiyageza emva kwalokho because ngihambe ngaze ngabaphelezela ngayo ufika emathuneni. Even namanje I do something that I know I shouldn't be doing, which is ukuthi ngihambe ngiye emathuneni Yeah. ngiyokhuluma nabo, but I shouldn't be. So mengisuka lapho ngiyageza. But because abazali mina I was very close to my parents. So ukuya lapho nami ngiyangipholisa in some way kube ukuthi ngihambe ke ngifike ngikhulume ngibashiye kanjalo ngihambe ngifike ngigeze before ngiye endlini. yes mkhulu uyakwazi ukucupha isidumbu Yes. manje ngoba kuthiwa okay ngicela ukuveza uvula bese nawo ungichazele ngiyangithanda nomvezo wami okuncane ngikwazi noma ngingumnomzana nje ngimude ngingaka kodwa ngiyathanda ukuveza uvolami nami ngiyengizwe kuthiwa isidumbu mosicupha kusiba nomgozo ukuthi umuntu sifike simshaya lo sibulele mhlawumbe lese ucupha isidumbu somuntu abamdubulile sifike simshaya lo muntu noma amhlangise lo muntu omdubulile kodwa bathi siqhubeke futhi siloshaya abanye seshaya nasegcekeni ekhaya so ngazi noma uyiqinisa Kuyadependa ukuthi umuntu usuke kwenze kanjani. Khumbula ukuthi if we go back I said ukuthi igama nesibongo somuntu kubalekile. And umuthi, one thing ngomuthi is ukuthi mawuthuma umuthi ukuthi hambe yokwenza ukuthi nokuthi izofika yenze leyo nto. Ayidluleli unless wena you didn't cut it off ukuthi ingadluleli. Because angeke phela ukhokhisa abanye abantu for izono zomuntu kube ukuthi nangu umuntu omoshile. So you have to also nawe kube ukuthi uyayivala ukuthi nangu umuntu engifunayo. phela hayi The abantu problem steps in when you don't have igama lomuntu. Asithi manje umuntu ugwaziwe. Ngiyakhumbula besibancane khona ucousin wami. I think he'd probably be probably maybe 30 now. Besamncane bamgwaza emncane. Kwaba ukuthi vele omake obvious bayazenza lezi zinto bamthatha isidumbu bayisentabeni bamcupha thina we couldn't see. But bemcuphela kona lokho ukuthi whoever did it akube ukuthi uyazibonela and wazibonela ngempela. wabanzani bafa laba bantu noma bahlanya Hlanya. tu So yes, ukucupha ngiyacupha. Sometimes it's necessary. yeah That's why I say to you ukuthi mina ngina terms and conditions.
kukhona okunye engikwenzayo ngazi ukuthi okay mengiqeda la ngizohlambulula kanje kumele ngenze and inina futhi enizokhipha leyo nyamazana ezongihlambulula ihlambulula isigodlo kube ukuthi okunye kuvele kungavumi and mina ke ngiyazilalela okanye ngilalela umoya if akuvuma angiyenzi lonto yeah ngoba mkhulu yazi kuyasiza ukuthi uyibuyiselele ngoba baganga abantu yazi khona umunye umama waka ngitshela ukuthi bahlushwa umunye umama osendaweni lapha kuleyo mphakathi bathi lo gogo lo usemdala cishe no 60 kuya ku 70 akafa akaguli kumile nje bathi uyaganga lo gogo loyana wathi uxolane ngiyafisa ukuthi ungitholele umuntu ongakwazi ukuthi ashayele yena sikhathele kuye nje akaphumule manje ufuna ukuphunyuzwa so manje izinto ezikanje ngiyabuka ukuthi kuyasiza ukucupha isidumbu ayisebaqedile no kuyasiza ukucupha especially if uyazi ukuthi into eyomoya kube khona futhi lento yokuvala umkhokha uyabona umuntu obulewe futhi umkhokha uyavala ukuthi ingaphinde yenzeke ngiyakhumbula kudutshulwa udadwaboma kudutshulwa isoka mina siba u4 ekhaya osesibami bahlala phesheya so uma ebebuya ukuyobekushada lo mdala if I remember correctly mina I was at varsity in Cape Town ngathola ukuthi udutshuliwe isoka lazidubula so ngabuya from Cape Town uma wabuya phesheya kwaba ukuthi siyamncwaba baqala ngokuthi before angene ekhaya kube khona imbuzi ihlanjululwa isidumbu ukuvala umkhokha kwayileyo mbuzi incwatshelwa ngaphandle kwegceke leyo nto abantu abayenzi ubone ukuthi hayibo bonke umuntu isikhali kanti kwenzakalani la ekhaya kanti umkhokha uvalwa kubalekile ukuvala umkhokha kubalekile futhi ukuthi mawubona ukuthi lo muntu ukwaziwe kanye udutshuliwe ukuthi sometimes kodwa ukucasula angazi ukuthi ngizolibeka kanjani but ukucasula can be dangerous because leyo nto ukucupha kanjalo ngiyakhumbula umkhulu usihambile saya not enquthu but khona kule ndawo zangakini kukhona umama ofikile ngisathwasa ephela ndawo ngisho ukuthi kungena abafana umashonisa ungenela abafana bathatha imali washiya kanjalo wavele waqonda enyangeni usuku sabe drive sehla fika umkhulu wafica ama fingerprint asalapho wacupha iceke. It was literally 2 days later kwathiwa labafana badutshulwe laba bebesolwa lento obviously ke thina bese sibona ukuthi ibona because vele umoya vele uyasho nafa abantu and besifikile sazosebenza lapha ukuthi ababonakala kwenzeke okwenzakalayo inkingi leyo ke mkhulu ngoba umuntu okulapha sulanda kini nokuthakatha futhi niyasinika futhi manje awusazi ukuthi nani mkhulu kodwa futhi okufike kumangaze nokubuhlungu ukuthi umuntu okuthakatha uyashesha uyasebenza and you respond fast okulapha uthatha isikhathi kodwa okulapha ungathatha nonyaka nje ukuthi kulapheke lonke inkinga kanti yini yazi that's true it's and nama ngikwazi ukuyichaza ngihleze ngisho ukuthi mengazi ngithi uyabiza umuntu okuthakatha wangempela kunokulapha yabiza kodwa kuphela imali bona nje ufuna into ezobonakalisa ukuthi okay la umuntu uyashayeka kuyafana nokucupha ithuna ukuthi umuntu oganga lapha akube ukuthi uyabonakaliswa you able to see and uyashayeka ngale ndlela esuke ebhizi ngayo yabiza lo muntu yabiza but kodwa engisacela nikwenze mkhulu isicelo sami yazi ngiyahlukumezeka emoyeni Nkosi yami emhlabeni angazi niyangihlupha bengifisa ukuthi mina mkhulu ngiyacela ngicelela nabantu abagulayo abalashwayo nabafuna impumelelo ngisacela ukuthi umbono wami uthi ngisacela ukuthi abantu ngeke ngithi ngifika ngizothi mkhulu ngicela ungivulele inhlanhla angisebenzi yabo
ngimakethe ngaze ngaguggelwa isicathulo kodwa ekhaya babheke mina. Ngicela mkhulu ungisize ungivulele inhlanhla ungigeze ngikwazi ukuthi ngithole umsebenzi ngikwazi uqashwa ngikwazi ukuthi ngithole imali ihlale ngenza izinto ezicacile ngenza amabhizinisi nyana ngiyacela ungiphakamise anginamali ngiyachazela kodwa yona mkhulu bese uthi okay ingikwenza lonto leyo 10,000 ngizowuthatha 10,000 ngoba ngiyasho ukuthi ngifuna umsebenzi oba ngize ungivulele indlela zami so isicelo sami ukuthi mkhulu nabanye abalaphi bendabuko ungitshele mangibheda no mina lokho kushoyo ngiyakwenza yes ngicela ukuthi okungcono abantu nibenzele ufaith ukuthi okay bhuti wami ngiyakuzwa usebenzi kunjani kodwa uyayifuna impumelelo khumbula okokuqala impilo yalomuntu isibanjwe uwe mawuqala umnika imithi noma umgcaba umsebenzi sekuwena ongamenza futhi uthi mengabuyi kuzobhadala umvali sacela ukuthi ukwazi ukuthi okay khipha nje inkanyiso mfowethu uyabona umuntu umezethemba ngento yakhe ukuthi uyayenza kunjani khipha inkanyiso noma mhlambe 300 noma 500 mhlawumbe umcharge 10,000 bese umenze lo muntu ngiqinisile mase uthola umsebenzi uzobuya lo muntu azokubonga noma azobhadala bayabuya ukhona ubhuto engamsiza kanjalo ngisaqala ukulapha wafika lo wabhuti ephelelwe umsebenzi ummeli phelelwe umsebenzi wafika washiya futhi imali emhlophe la uthola khona umsebenzi wabuya wazosho ukuthi usukutholile umsebenzi wakhanyisa futhi kule mali bekufanele ukuthi akhanyise ngayo ukuthi ngimsebenza siyabonga so bakhona abantu abakwenzayo bakhona abantu abakwenzayo and bakhona baba neqiniso ukuthi isidingo singabikho ukuthi umuntu usombiza emthini ukuthi ngifuna imali yami naku useyaphumelela useyaposta useyathini kodwa usekhohle ukuthi usizwe yimini so ibakhona abayenzayo leyo nto Nkosi yami siyabonga gogo ukuthi uyayenza lonto ibhlungu but don't come and lie to me uzombona futhi ngithi uqamba manga ukuthi ungangiqambela manga ukuthi ikhona imali ukuthi nje uthanda into ngiqambela manga ngoba soqabana kodwa awungitshela uphile kahle ekhanda umpithisa kanjani umuntu okulaphayo umuntu hayi ungaphili lo muntu akasalisebenzi ekhanda umuntu ongahlanyisa nangengqondo udlotshani Iphephethe nje ngo12 ubone sobuyisa imali yami. Hayi cha abantu ba strong ngeke ngimkolede mina inyanga ngeke. So mkhulu mhlambe ukudlulisa imizwa yakho nokubuka kwesimo somhlaba indlela esiphila ngayo nokukhuluma mhlambe nama client akho ngoba baningi abantu balaphayo nokukhuluma nathi nababukeli beEcoPoint TV nokukhuluma nemindeni egulayo nabantu abangasebenzi ukudlulisa nje imizwa yakho ukuthi mhlambe ungathini mhlambe esimeni semizimba ebuthakathaka nabantu abafuna impumelelo Nkosi yami. Ave kukuningi okwenzakalayo la ngaphandle. Kuningi okwenzakalayo ngaphandle. Baningi abantu abagangayo ngokomoya. Umhlaba vele uyabheda. Abantu balambile, abanamsebenzi, benza izinto ezibheke eceleni. There's just a lot going on, but for me the one thing I always say to abantu nabantu engibalaphayo, even if you don't believe in umkhuleko, akukho okudlula umkhuleko. Isimo sakho sizolunga. Bangasho hleze besho ukuthi sangoma sinjani esikhuluma ngomkhuleko, but I believe ukuthi abantu abadala okanye idlozi abantu abasigayidayo ukuthi thatha lokhu wenze lokhu kube ukuthi nabo basuka kuNkulunkulu. Yes. So if you're going to start lapho kube ukuthi uthandazela indlela eyaphambili angeke kungakhanya. Yes. And eventually kuyakhanya. Izinto don't stay like as bad forever. Yeah. Kukhona la kuzoqaqeka khona awudingi ukuthi uzuhambe wenza izinto ezibheke eceleni and if umuntu futhi osebenzisa imithi engafanele iyabuya yonke leyo nto. Ziyabuya lezo zinto. Ayimbiwa ndawonye. Awumbiwa ndawonye. Uzosebenza umuntu ozoza aze kuhaphu kube ukuthi uhaphu uthatha imithi kwenye indawo. Izokushaya leyo nto. Kusha impela. Uhambe uye kumgwazeni okanye kuvusa amazulu uthathe imithi la kuhaphu lo imithi la emba khona izoyishaya le yami bese uyalimala futhi so ukwenza izinto ezibheke eceleni akubuyiseli as much as sometimes kubalekile ukufundisa umuntu teaching a person a lesson hayi lapho ke especially if elokwane ebuyile nje elokwane ebuyile nje akaphumi kuwena ugcina nawe so uzivikela ngale ndlela. Yes.
and it's cheaper ukuthi uphindise ugadla umuntu kunokuthi ulokane uzilapha, Okay. especially if it's the same person ukuphinda phinda. Yes. But nje izinto zala emhlabeni ziyakhathaza kakhulu, kuningi okwenzakalayo. You see a lot of things and ubone ukuthi kwayilento yama Illuminati nama rituals nani angenisile big time. Ingenisile. Big time. Ungabona iaccident ukuthi kushona abantu abangakho kanye kwenzeka ukuthi nokuthi akufiki kuwena ukuthi leyo nto mhlawumbe ihlangene nomoya. Kuyafika nje futhi ongcolile. Kodwa sithule. Eish. Izinto ezenzakalayo leyo, and even lokhu ukushona kweingane, ukuthi ingane constantly accidents. We don't pray over our children anymore. Mina ingane zami zihamba nomalume, the second bephuma I know ukuthi ngiyathandaza. Ingane zami zibuye ziphila. Ungabi ukuthi zihlangana nezinto engafanele emgwaqweni, because uyabona leyo ukuthi umuntu angalandi umuntu wakubo. Yeah. Leyo nto iphendula lo muntu abeyisiboki abelokwane elanda abantu. Yeah. And accidents are constantly happening in the same place over and over, same place. Umoya lo. And because sesilahlile asisazilandela izinto, abantu bayalimala. Ake sishiye ilenga leyo part 3 uyeza. Sizokhuluma part 3 sizokhuluma ukulandwa komuntu oshonile endaweni yesigameko. Yebo. Illuminati ngiyifuna. Ukhumbule le list yakho. List hayi futhi ngizohlehlisa episode ngiyibuke. Ngizokuphuthi sigcinephi. Bese kuba number 2 Illuminati, bese ku number 3 yini konje. Yeah, kodwa ngiyakhumbula nje zilapho nje. And ngifuna sithinte kakhulu ngoba ngiyazizwa ziyashisa, zibalekile abantu abazenzi vela babalanda abantu. Angazi mhlawumbe noma kusekhona futhi ofuna ukugcizelela noma ukukwengezela bese ngikwazi ukuthi akukho umkhulu. Mina sengifike ekugcineni okwanamhlanje. Sekuyakhalaza. Ngikhulume kakhulu asambi. Ngeke kumnandi ukukhuluma kakhulu ngathi ufake nomlomo omnandi ubalekile siyathanda. Ngingasho nje ngithi siyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise emsebenzini wakho umkampu nabantu balaphayo besimame bafuthi idlozi liqina impela libalaphi. Ngokuxhumana kwezinkundla zakho nangendlela yefoni ngazi noma sekushintshile noma mhlawumbe kuseyiyo le yandlela kodwa ungaphinde futhi uyibize inamba. Safana social media ungithola ngiugogo Khapu, ugogo RHAPU, kube ukuthi social media modern day gogo futhi uyangithola cell phone number 0605122214 0605122214. Ngicela ningafoni, I don't take calls. Ningisendele nje i-message, ngicela uhlale odabeni ngoba nibaningi. Kube ukuthi manje hi, how are you? Asithokoze gogo ninjani, niyaphila? And laba abashelayo ngicela bandle ukuthi bangangisukeli. Ubalekela amadoda ugogo. Yo, angeke. Kungathi ushaka. Ngi-right. Cha gogo ke phela umuhle gogo insizwa ziyathanda phela. Ukuthi nani ke nje ukuthi umuntu angangizeli ngalowo mqondo. Ayidene ngigeza ngeke washo gogo manje benze njani emabekuthanda? Bengakushiya. Hayibo. Benze njani? Ngithandelele kude. Ungajabula gogo uhambe uye edrobheni uhambe 5 hours uphume endlini umuhle ngoba umuhle kangaka ubuye ungashelwanga. Ungajabula? Yeah. Jabula kanjani? Sengimdala xolani. Hawu gogo kahle. Umntalo uyisakani? Hayibo sengiyaku40. 40. Hawu samele uzale nje ingane zo5 namawele. Baphelele manje laba bakhona. Hayi bomalume emakhaya iziphohlo zipisi nangu makoti ngiyanitshela. Hey uyinamba uyishile msheleni. Abuhlupha. Kodwa ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu gogo. Guys siyaqinisekisa ukuthi ugogo njoba eshiya inamba zakhe yonke ama details zakhe. I-social media yipi le platform okuyomkhulu ngoba ngisine Instagram nani ngikhona ku Instagram na ku TikTok na Facebook, but bangangithola ku TikTok, Facebook i-page yokusebenza, so i-traditional healer gogo Khapu ku Facebook. Okay. Angikho omkhulu kodwa on social media bangikhipha nje, but ngikhona ngilokane ngithi njaqwaqwa ngamafu washo umkhushulu ngoba na ku Twitter nje, uTwitter ngikhona. Yeah. Ugogo Khapu ku Twitter as well. Okay. Esifuna ukugcizelela ukuthi mbukelo eCopen TV
make sure ukuthi mawufona noma mawu-WhatsApp noma mawulandela umkhulu uhamba uba uthola umuntu oright, understand? Please yazi angiwathatha ama-cash sendi nginama-account. If you're not getting my bank account details, it's not me. Please ngoba gogo yazi kuyenzeka ukuthi abantu bashiya ama-details la, but kwesinye isikhathi kusuke kungekhona ukuthi umuntu uyi-scam. Thola ukuthi umuntu ushiya ama-details nangumbukele ekhaya abhale ngendlela uyaphuthuma ingene komunye umuntu inami amqole sekungathi no. It's my bank account details and DK McDonald. All of my accounts are DK McDonald. If I go on DK McDonald, ungalokothi nginayo kodwa enye number 0762640449 but mostly abantu balento zama order kuyona. Okay. Siyathokoza, siyabonga kakhulu. Sibongile. Danke, nihambe kahle kakhulu noma sinekhamba khona. Babukeli be-Ecopoint TV, okuningi sesikushayile sakuhlikiza, siyabonga kakhulu inhlaya nathi sihlale nani ohlelweni lethu le-Ecopoint TV. Siyathembisa ukuthi futhi sibuya nama-episode futhi amahle amnandi. Nina nje qhubekani ke nibhale noma nisitshele la esiluza khona, nisitshele futhi la esenza kahle khona ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke emndenini wethu sihlale simunye, sibambisene kuze kufike leso sikhathi. Kakhulukazi ke ukusubscribe akudingi nemali yakho, akudingi nalutho, ukucofoza nje lapha ukuthi subscribe, ukwazi futhi ukuthi ucommente, ukwazi futhi ukuthi ulike, ushare futhi kizo zonke inkundla zokuxhumana ukuze sikwazi ukuthi sifinyelele wonke amagumbi omhlaba ngoba maningi ama-podcast kodwa siyafisa ukuthi thina si-Ecopoint TV sidume umhlaba wonke futhi nazi ukuthi uXolani Mfowambatha umfana omuhle ngamehlo njengonina ngeke ngilibize igama lama kodwa niyazi ukuthi ngihlale ngiza nezinkulumo ezishisayo ngiphethe omkhulu noma umakhosi abahle futhi bayishiyane namba impisi zingakhona nokuyibika nokuyibeka ngoba akona sonke esiganiwe. Sekuyaphuma ke mina ngumfowambatha ke ushado ndaba ezithi usontshikazi umthiya ushoti uMantinda siqhumsodidla umadle banogwaja ozicolola umdidi wadakho udakhela ucathi. Sobonana ngenye episode elandelayo.